Kodwa abantu abangakholwa kunezinto ababambelele kuzo abathi uyabona la ngisuki la. Yeah. Kodwa babonakala abakholwayo kulula ukusuka la bayela. Asukele ayela. Asukele ayela. Imangela uma umoya ngcwele ekhuluma nami athi ubona nobundindi wabungaka emhlabeni kundinda kwebandla. Abuza ibandla lindinda kanjani abantu bekholwa. Kodwa bokwazi ukuthi uma into yenziwa umuntu okholwayo ispreadeka kalula emhlabeni. Futhi uma into ivikwe umuntu okholwayo iyavikeleka ibandla. Uyavikeleka umhlaba. Uma kunomuntu oyedwa othandazayo esizikithini sabantu abawu50, labantu abawu50 bangasinda umuntu oyedwa. Uma kusukundinda lo muntu oyedwa kuba umphakathi oyi50, wonke lo mphakathi wandinda. Kunabantu engingeke ngibahlulele ngezono zabo.